Ya bafowethu, sanibona. Phunga lenja la. Cha, akonakele kakhulu. Yazi ngithini? Yabo lento yokuthi abantu bathwele kumele niyiyeke. Kumele niyiyeke lento yokuthi abantu bathwele. Sibani bani uthwele, usibani bani uthwele. Leyo nto yokuthwala kade yabakhona kodwa kwakuzila ukuthi kukhulunywe kudlalwe ngayo. Uyabo? Makuwukuthi ukhulele emakhaya uzoyi-understanda kangcono lento. Inkinga ukuthi iningi lethu sakhulela emadolobheni, asinandaba ne-history. Lokho kusenza ukuthi sikhulume nezinto ekungamelanga yikhulunywe. Uyabona, abakhulele emakhaya bayazi ukuthi kwakuthiwa kunezindawo la okungakhulunywa khona ngezinye izinto, okungadlalwa khona ngezinye izinto. Ngisho ekhaya egcekeni wawuthi uma ungakhuluma uthi umkhovu wawungashawa nokushawa, yabo. Uma ungadlala nje uthi utikoloshi. Kunezinto nje, kunezinto fana nalento yokuthi, yabo, wawungavumelekile uyenze ukuthi ibize inyoka lento. No, kwakuzikwa kuthiwa kuyazila. Ezinye izinto zazingazili, kwakwenzelwa inhlonipho ukuthi ukhule unenhlonipho, usabe ukukhuluma ezinye izinto. Zazivuselela unembeza, babetshala unembeza ey'nganeni ukuze usabe ukudlala ngezinye izinto. Ke singene la ekuthwaleni. Kudala wawungekho umuzi okwakungathwele kuwona. That is why obabamkhulu babefuyile. Yabo nje ubabamkhulu wakho wayefuyile ney'nkomo ey'ningi, kuthiwa esibayeni ayingeni i-roll on. Umuntu nje ofake i-perfume and spray awungena esibayeni senkomo. Uma uke wangena esibayeni senkomo, zazivuka ubhejezana inkomo, zidudulane, zikududule nawe, zilwe nawe, because kwakuwumuthi wala ekhaya ukuqinisa isibaya. Uthola ukuthi iy'nkomo zakwasibanibani ayihlukani, zi-more than 500, kodwa ziluswa umuntu oyedwa. Ubani umuntu ongalusa iy'nkomo eziwu-500? Ngeke. Kwakuvamile, kwakuduma ukuthi kudala, ngifuna ukunichaza, ngifuna ukunichazela kahle ngokuthwala ukuthi abantu bakudala babethwala kanjani. Kwakusuka umuntu, uyabona, umuntu labantu okuthiwa abantu izizwana, kusuka umuntu eMalawi ezofuna umsebenzi la ekhaya. Mefika la ekhaya, fike lo muntu aluse iy'nkomo la ekhaya, aluse iy'nkomo lo muntu iminyaka 10 years. Kuthiwa uthola ukuthi akakhokhelwa lo muntu, ukhokhelwa ngey'nkomo ngonyaka. Kwakuba nenkomo ayitholayo ngonyaka, kube nenkomo ayitholayo. Makuwukuthi welusa inkomo eziwu-500, maybe ngesivumelwano kuthiwa inkomo eziwu-10 zokunikeza inkomo eyodwa ngonyaka, okanye lusa la ekhaya, sebenze la ekhaya, makuphela unyaka sikunikeza inkomo. Uthola lo muntu usesebenze more than 30 years, so kumele ahambe ney'nkomo ezila ko-30, uyabo. Loyo muntu wayebulawa, you understand, thwetshulwe okanye abulawe. Kodwa uma ebulawa wayeza la ekhaya, abanye bathi umthuso, wayeza la ekhaya jike ezosebenza futhi la ekhaya, aqhubeke ezeluse lezi nkomo kodwa ethwetshuliwe. Leyo nto ebizwa ukuthi umkhovu, yabo. Kuthwelwe ngaye lo muntu, eluse lo muntu la ekhaya, kodwa uyakhokhelwa enjalo engasekho. Kwakunento ayikhokhelwa ngayo, maybe uzophiwa umfazi khona la egcekeni. Yayimfihlo leyo nto, uzophiwa umfazi khona la egcekeni, kuthathwe intombi, ingane entombazane. Leyo ngane ayiyi esikoleni vele, kudala kwakungayiwa esikoleni. Leyo ngane ayendi ngisho ukwenda, ayiyi ngisho emendweni, yabo, ayiqomi le ngane. Izovela ibe la ekhaya, nkosi yami, le ngane lena ibe yisidalwa sikaNkulunkulu. Le ngane ivele nje ingathi ayiphilile kahle ekhanda le ngane, umfazi waleya nto, yabo. Lowo muntu wayephiwa azaphiwe nengane la ekhaya. Dala ngikhuluma mina ngabantu abakhulele emakhaya, yabo, ngesikhathi kusadume kakhulu, kusagqame kakhulu lento ukuthi ukufuduka. Kwakuthathwa kuphiwe, kuthathwe umntwana wentombazane, leyo muntu akagani, uyohlalela leyo leso silwane leso, leso silwane leso maybe sibongwe ngomfazi, uyabo. Then lo muntu kunemigomo okumele ilandelwe. Makungenzeka ukuthi lo mfazi lo uyashona, kumele kukhethwe futhi omunye khona la egumeni, uyabo. That is why uzobona ukuthi ngesikhathi abelungu sebefika nevangeli likaJesu, befika bethi kunokukhona ukuvuka kwabafileyo, abantu bazilahla lezi zinto, bangazilahla kahle. Ngifuna ukunitshela ukuthi why nihlupheka manje, why sihlupheka sabantu abamnyama. Abelungu mabefika bafika, but bangaba nepower yokuthi basihlukanise nalezi zinto. Kumanje lezi zinto solo ziyasilandela la sihamba khona, uyabona, because kwakwenziwa something. Mina ngikhumbula emakhaya kwakuthathwa imbuzi, uthola ukuthi umkhulu wala ekhaya ushonile, kuthathwa imbuzi la ekhaya okuqala impela nje ezinyaneni, kusezinyane kuthathwe kuthenwe, lingathenwa leli zinyane, ngeSiswati sithi kuphakula, baliphakule leli zinyane leli lembuzi, kumele kube izinyane leduna, thathe liphakule, lingaphakuli lingathenwa, liyekwe kancane, yabo nje mase lingathi liyahlambuluka, seli right ekuthenweni, seliqala ukuhlambuluka, lalithathwa kuthathwe umoya kababa mkhulu wala ekhaya ufakwe ezinyaneni. Yazi leyo mbuzi leyo izobheka ezinye, leyo mbuzi leyo ihlukile kwezinye. Uma besayithatha benza lezi, ngeke ngichaze konke ukuthi bazofika benzeni, kodwa uma besayithatha benze zonke lezi zinto, kuzobe kuyimbuzi straight natural nje, ngokuthi ikhala ibaleka mama. Futhi kukhetha umuntu oyedwa okuyena ozoyenza leyo nto, yabo, akunoma ubani nje ozolokhu nje ozongena esibayeni afika libambe lelo zinyane, bese lelo zinyane lelo kuyafungiswa umoya kulo, you understand. Malisuka lapho kumele lichame, mabelibeka phansi alisabaleki, selilandela abantu, umoya womuntu usungenile kuleyo mbuzi leyo. Okay, kanjalo futhi naseyinkonyaneni kuthathwe inkonyane kwenziwe the very same thing. Yabo nje lezo ifuyo lezo zombili zivele ihluke kwezinye ifuyo, yabo. Okay, angikho lapho kakhulu. So njengamanje kunemindeni othi muyibheka ubone ukuthi labantu ngathi baqalekisiwe, no abaqalekiswanga. Leya nto ihambe yahamba yathukuthela, isilambile, isilala naye wonke umuntu la egumeni, silala nawo wonke umuntu la ekhaya, yabo. Isihlukumeza kwasani, ayisabheka ukuthi lona kafanele, lona ufanele, ufanele, because lento leyo bafowethu vele yona idila ngani, ngegazi. Uma ilala nomuntu la ekhaya, ubuhlobo begazi lobo. So leyo nto leyo isiyagqilaza, because akasekho umuntu odirector lezo zinto, akasekho umuntu ophethe, wonke umuntu usephethe iBhayibheli esandleni. Ake nibuyele niyobheka ukuthi nathi manilahla lezo zinto zalahleka na, zalahleka ngendlela eright yini. Yabo nje kumanje maybe abantu abangalandelwa izinto u1%, yabo, ebantwini abamnyama, the rest silandelwa izinto esingazazi zobaba mkhulu. Kanti lento lena yayishiyo, uthola ukuthi ubaba mkhulu kuthunja umuntu samoya wabekwa la ekhaya, lo muntu ubheka iy'nkomo, ubheka iy'mfuyo, ubheka imfuyo yala ekhaya. Kwakubiza ma umkhulu esezoshona, wayebiza omunye ingane yakhe ayethembayo, ayitshele, ayishiyele lezo zinto, izosala ibhekile. Kodwa manje ziyosala nobani lezo zinto, ngoba nonke senabalekela emasontweni, kuthiwa asizingeni, senathenga izindlu ko-Claymont, asizingeni lezo zinto, thina izinto ezemimoya ziyahlukumeza, uyabona. Mina ngazi ukuthi ningenze njani, angisho ukuthi ningaye emasontweni, ukholo lomuntu lusenhlizweni, lusegazini, okuthiwa lahla kusesandleni, okusenhlizweni ngeke uze ulahla, yabo. Kodwa manje kunezinto okumele niyibheke, vele ukuthwala kwakukhona and kuyazila ukuphatha emlonyeni ukuthi ubani bani uthwele, usibani bani uthwele, wona waye ungathwali ngoba une connection, uyakwazi ukubona izinto, iyazila leyo nto, uyabona. Kodwa ke manje kwakungathwalwa ngengane yala ekhaya, kwakuhamba umuntu ahamba ayothathwa umuntu. ukuthiwa uyisizwe umuntu ongaziwa afike kufike kuthwalwe ngaye uyabona lowo muntu loyo uzohamba hamba afele la ekhaya akufanike naseMozambique eMozambique ingane imizalwa imizalwa ingane kunesihlahla esimilayo angazi noma siyatshalwa kodwa kunesihlahla esiba khona egcekeni lesihlahla lesi ingane izokhula naso izi ihambe iziyofika maybe emadorobheni ihambe iziyofika maybe kuphi kuphi emayini Le ngane le mivelelwa inkinga le siyareporta lesihlahla la ekhaya. That is why umuntu waseMalawi, umuntu waseMozambique akabulawa. Wambulala lo muntu ngeke nimngcwabe la. Bangaka abantu baseMozambique enake nabangcwaba kwalunga nje. Maybe kusuke kungenziwanga zona lezo zinto but kunomuntu nje eMpumalanga mina engake ngambona sasisondelene kakhulu. Wawabani angisakhumbuli isibongo sakhe ukuthi wawabani leyo mfana. Nesibongo nje sithe phecelezi. Leli le kude le kodethe le le la kukhandwa khona ugesi eMozambique. Lo mfana lo wadla upoison ehlushwa umfazi. Uthe me uye eMpumalanga lento abasenkomazi bayazi lento uhlala enkomazi nje la indawo kuthiwa eLangiluphi eBhekisisa. Behlala lapho lo mfana. Washona. Waphuza uphoyizeni umuthi wokufutha iy'nambuzane zasengadini washona. Umfazi wakhe emjolela. Le nsizwa le bafonela abakubo bathi hey usibanibani lapha usesishile kanje kanje wasuka ubaba wakhe le weza la kanti angithi yabona usemakhaya phela konkomazi lena ubuntu busekhona kufani nakogoli umvuleni imoshari yamthatha yathatha isidumbu faka emakhazeni wafonela ubaba wakhe weza ubaba wakhe uthe uma efika ubaba wakhe kwafuneka iy'mali ey'shisiwe ukuze isidumbu sisuke la e-South Africa siwele umngcele siye le emakhaya baba wakhe ayi wafika laphana wacela ukuyibona ingane yakhe wayibona kuthiwa wakhuluma nayo wakhuluma naye phambi kwabantu bebuka wakhuluma naye but ngolimi lwakubo walala ubaba wavuka engekho ekuseni wahamba yasala ingane yahlala lapha uthi ingane lo mfana wayeshonile wadisappear akabonakala kuze kube manje akangcwatshwanga kwasala ibhokisi kuphela maybe kwasala ngazi noma ifridge yini tray yakhona leyo wahamba lo mfana yabo kwayisimanga impela ukuthi awu umuntu okade semoshari kanjani wahamba abanye bayangcwatshwa kuvuma kuvuka unogwaja bale kuhambe uyabo lowo muntu usuke ehambile kubo bayahamba banendlela abenza ngayo ahambe umuntu aye kubo afike bamngcwabe kubo yabo abangcwatshwa-ke kunemindeni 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 nemindeni kunama-families analezo zinto hhayi wonke umuntu njengoba la e-South Africa nakhona kuney'nkolo ney'nkolo ney'gigaba zakhona nemikhuba namasiko akhona yabo nakhona-ke kunjalo kunezinto nezinto ezenzekayo ezingafani so-ke engisho bafowethu ukuthi yabona njengoba sihlupheka thina kanje kunezinto esishiye emuva okuyizona okumele ngempela ngempela ilandelele uma kuthi ufuna ukuyilahla uyilahla uyilahlisise make sure ngeke zikulandele lezo zinto ngoba nazo lezi zinto ziyatsheleka ukuthi hey wena njengamanje siyakungcwaba okanye njengamanje siyakuxosha buyela kini nimnikeze inhlawulo yakhe lo muntu abuyele kubo impela baningi abantu abahluphekayo ngenxa yalezo zinto thola ukuthi abakwazanga ukuthi bahambe bayosholeza kulo muntu angithi ithuna lakhe likhona liyaziwa mhlawuleni lo muntu nimbuyisele kubo abuyele kubo nimtshele ukuthi hamba kini nayi inhlawulo yakho hamba kini ukuze nathi sikwazi ukuthi sisale siphumule kahle because kunemikhovo otikoloshi baningi lapha emagcekeni sidlala nabo silala nabo ubona odadewethu no-anti bethu bengashadi nje balala nalezi zinto lezi and manje asisakhethi nqindi nesibhakela zilala zeyilale nanabafazi bethu yabo ney'ngane ey'ncane kulala nazo zonke lezi zinto lezi uyabona yizo lezi zinto lezi iy'thwalo zakudala ziyasilandela namanje. And yekani ukube nilokhu nithi usibanibani uthwele, nilokhu nithi usibanibani uthwele, thwalani nani. Uyabona, ngiyanitshela mina kwakuvele kukhona ukuthwala. Ni-subscribe lapho, ni-like. Thank you very much.